uThuli Madlamuka uthi uLeon Gumede umshayeli uphoste iy'thombe zama-bruises akhe, uphoste ividiyo uLeon siyamuzwa ukuthi udiniwe bla bla bla. Kodwa mina inkinga yami ukuthi wena Thuli umenzeni uLeon aze a-react-e kanje. And abantu abaningi bazangiblame bathi, hawu Noni, hawu Coach Noni ucabanga kanjani, bocabanga kanjena, yini lo eshoyo manje? Mina ngicabanga njengejaji enkantolo. Bofika kumina ungikhombisa ama-bruises uthi buka usibonibona ungishaye kanje. Ngizothi Ncese, kubuhlungu Ncese ne, but ngifuna uku-understanda ukushaye in self-defense cause ungikhombisa iy'thombe zakho kuphela. Wena uqale wamshaya yini kwakuthi yena ukushaya back just ukuzivikela, wena washutha wafika la kwi-internet wazongikhombisa ukuthi ukushayele, yabo? Fine, ungidlalela ividiyo ekumemezela ethi uyamcasula, fine. But ividiyo uyiqale at which part of the argument? Usho ukuthi izinto bezihamba kahle vele wasukela wakuthuka, noma wena khona izinto ozenzile kuyena na khona into ezishilo kuyena ezimenza akhulume kanje? Mina if indaba ifika kumina ethi umuntu, hey ubani ungishayele, ngeke ngizibuze ukuthi iqalephi le ndaba. So uThuli Madlamuka iqalephi indaba yakhe benoLeon njengoba ezofika manje ezesikhombisa ukuthi uLeon umenzeni? Wona mbuzo wami lo enginawo. I think ngiyengisa njengokuthi when a woman finally speaks up, yes, ukuthi ish yazi I'm being abused, yabo, whether usathandana naloyo muntu or akasathandana naloyo muntu, yabo, usho ukuthi yazi enene uSipho uyangishaya, yabo, noma uSipho khathi sisathandana naye wayengishaya. Yeah, understand that? Mase kuzoba khona isitwanya phuphu unqumdada isilima umakhothi wind evela qhamukisa zothi enene ubuthuleleni sonke lesisikhathi ungasho ukuthi uSipho uyakushaya indaba uzokhuluma manje wisilima yini? Usuyabona usuyaveza ukuthi ingqondo yakhe ayisebenzi kangakanani, usuyayiveza ukuthi enene your thinking capacity is so small, usuyayiveza ukuthi enene umqondo wakho uhamba uphinde ume nje futhi isikhathi eside ungasebenzi, ngoba akekho umuntu who's right in their brain who would ask that question. Afike nomunye amlekelela, hayi nami ngiyaxakeka nje manje enene mase sezoqhamuka manje ubethuleleni lesi sikhathi, ingoba vele nivumelana ngobulima lo benibuzayo. Ngiyaqoqana ke manje seniyayiveza ukuthi enene ingqonda iyikoti isebenza ngapha isebenzi, because umuntu osekahle ekhanda angeke aze ayibuze leyo nto. Umuntu owaziyo wayifundela lapho noma owazi ukuthi iabuse impact kanjani umuntu, because umuntu mekushaya agcina ukuthi ube nama bruises emzimbeni kuphela, leyo nto iyakulimaza emotionally, mentally, psychologically. Iyakulimaza in every way that you can think of. Iyakulimaza, so uyaphazamiseka in a way, uyaphazamiseka your train of thoughts, everything, indlela owenza ngayo izinto, indlela ocabanga ngayo, yonke into nje iyaphazamiseka. So ngivele ngixakeke mina, and isikhathi esiningi ngijwayele kuba abantu besifazane futhi nginamanga ngokuthi isikhathi esiningi ngijwayele abantu besifazane. Abantu besifazane nabo bayawubuza lo mbuzo, nabo abantu besilisa bayawubuza lo mbuzo ukuthi ubethuleleni sonke lesi sikhathi, yindaba ke nje esezokhuluma manje, ngoba wena sidwanya mpuphu. Yeyi wena ngqumdada, yeyi wena mina mfele ningidide ngoba sihlala la eSouth Africa, sihlale sibuka every single day, hlale kuzophuma into endabeni. Uthi uyangena kwiprofile yomuntu umfazi uzele whether uzele umfana whether uzele intombazane, iabuse ayikhethi, ngoba khona amantombazane amabhokobhoko la azokuthatha leyo ngane akhe aqhaqebula, athathe ibhodlela ashaye ekhanda felwe ingane, athathe leyo ngane yakhe intombazane oyizele ayithatha itshinge lapho odongweni ufelwe ingane. Mase ke sobe sesikubuza ke nawe ukuthi hawu wayithuleleni sonke lesi sikhathi enene engasho, noma kwayi wena nje ivele iqondane nawe lento, ivele iqondane nawe usathi usapha futhi hawu wayithuleleni vele nje nawe uvele uqondane nebhokolo ligankaze ibhokolo nawe uthula kuthi mase usukhuluma sesakubuza ukuthi hayibo wawuthuleleni, sisakukhumbuza phela sasikhohlwa. If there's one thing the internet never forgets, mase kubuza ukuthi hawu wena wawuthuleleni, wena ke wesine wena wawuthuleleni ekushaya uSipho wawuthuleleni wena. Musani guys ukubuza imibuzo engasile, musani nje ukubuza imibuzo engasile. Mawukuthi uyabona ukuthi awuzazi ukuthi ufuna ukuthini noma mhlawumbe thula, vala la, shut up, ngoba vele uzokhuluma inyosi. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi guys. uThuli Madlamuka
ufake ama-video nema-picture enkundleni yokuxhumana la khombisa khona ukuthi alo bekasingani sakho uLeon Gumede bekamhlukubeda amshaya guys. Sabona vele ama-pictures la nemivimbo khona bala abaningi bamvele ebuhlungu kena lapha enkundleni yokuxhumana kuThuli Madlamuka. Some were even saying ukuthi justice for Thuli Adlamuka. And uNoni guys, ucoach Noni wendi video lapha ku-TikTok lekwadise abantu abaningi kakhulu la khuluma khona indzabi yokuthi yena uThuli umindeni kuLeon azamshaya because umuntu angeke azakushaye njena ngaphandle kwesizathu ukuthi bekaza yomshaya nje yena bekendini. Balabaningi abazange bayithanze le nkulumo ya coach Noni lapha enkundleni yokuxhumana njengoba bathi bhebe ngethisa lidlame nangokuthi futhi akabonakali umuntu lovelana nebantu besifazane. Balabaningi baqasike kakhulu ngevideo yakhe la yendile wayiposta lapha enkundleni yokuxhumana lathi uThuli Dlamuka umendeni kuLeon azamshaya. Mawufike kulesigaba sevideo kusho ukuthi ivideo yacoach Noni uyilalelile, wena uyive injani, uqabangani futhi ngalula kukhulumile. Mina nawe siyobonana kulenye lensha le video. I'm signing out. Goodbye.